2014 kwakumnandi kakhulu ihlangana nithi ababulali kanti ngonyaka ka2015 lesuka ku2016 sangena kamnandi ke ngaphongola home train namhlanje asazi ukuthi balolandela lezi insizwa lezi ngampela sibingelele sawona Molo madam Tam. uyaphila kodwa Hawu ngoba sekuyidanga bengizifana nami. oya kumnandi phela kuzazo indaba efana nalezo Hawu futhi sengeke ngingahlali. Sayileze ngonyaka omusha. ngiyakuzwa ukuzoshaya 11 noma ukushawa 12 Sicela lo 12. kulungile ke machuza shaya kanjalo ukuthi hayi nempela nano 12 engashaya nje ebhekile kuso lesikhathi umsakazweni ikhweza FM 17 minutes past 10 sikwamukele sikubingelele sawona Tamben. hello Hayi yabona ngihlezi ngikhulekile ngoba bengiyingane yami. yalomvoto yamavota Bale ngikuze kuba ama-vote okugcina ezingikhulekile nje. uyakhumbula singena ngayo iphongola umtrain ngonyaka odlule Yeah, uyakhumbula singena ngababulali ngalowo nyaka ngikhumbula kahle. namhlanje songena nobani vele Hawu ma kekhona ngaphandle kwe-Royal Messenger. asazi kasilalele silindele sizwe uthi hayi kanjani songena ngayo i-Royal Messengers ngiyakuzwa kahle kakhulu uthi uzoshaya 12 o'clock futhi uyela kwevota ngampela siqhubeka kamnandi emsakazweni iKwez FM hayi asambe kamnandi ke nawe njengoba sengizwile iqinisekiso ukuthi bahleli nomsakazi iKwez FM namhlanje asibingelele sikwamukele sawubona ibuye emasesweni sawubona ekhaya uyaphila kodwa sizohlala nawe zokushaya isikhatsini 12 sishaya kamnandi umculo makhathanze umculo amano umculo ohamba negazi Hayi impela. ubani ngikhuluma naye ngesikhathi Ngidanga kuhamba besho. ngiyakuzwa umthiya sotsika zigubhela amagwala shando nganele ushando lo Yempela. mthiya shaka kanjalo komthiya sotsika zomsakazweni iKwez FM ayike mina ngusasisoka dlamini madam umuntu ngeyisa kwabantu abazathi ukuthi ufundisa uphusho nopholi umxako amaxotha emxolaxa umvunywa siye sonke sadakhiwe SF bavunda abadala bathi uyalokha wemzukulwana abantu abasha bathi uyarocka but ngithi ngishaka umnandi ngeza kithi ngayithatha phansi le kwakithi kadinda udokotela ojabulisa abantu athokozisa abantu ngampela noma bagula ayizele umuntu ejabule emesoyela le mnandi umculo umnandi emsakazweni iKwez FM nenkulumo ezakhaya ilokho ke ngibophele ngakho 2017 ukuze lokho deliver ngampela ayike usungakubiza uthi udokotela lo ujabulisa abantu jabulisa inhliziyo zabantu ngampela ngawo lo mculo kanti kulapha kamnandi nge-deep rural background i-DRP engayithatha phansi le kwakithi kwadinda le ngabuya khona asikwamukele sikubingelele sawona Madam Tam. owadamuza umuntu kwangabantu abazali ukuthi bavuma bonke abantu batha the king and himself Yes. bavuma phansi kwamajayiva bathi kuzoshaya siphi isikhathi ubhekile vele Ngaze kusekuseni shayinku. awukuyoze kuse siyabonga Yebo. nazo-ke sizongena ngayiphi mokucabanga Wow, yalazi la udaba. lithini udaba vele Uma le sebesise ngesisela ngiyangina le. iyadinga lento Awuyangina. ngiyakuzwa mina Yeah. shaka mnandi kanjalo kwamajayiva uthi hayi uzongena nge-Royal Messengers angazi niyithwele ngeqoma nje ngampela ngenzeka nje ijoyine lezi insizwa njengoba ngishilo nje ukuthi ngonyaka ka2014 sangena kamnandi ngehlangana nathi ababulali bangena ezulwini kanti ngiyakhumbula yayi-tight competition ngalendlela namhlanje kulonyaka odlule sangena kamnandi ngensizwa lapha iphongola home train besho kamnandi bethi siyabonga wemshengu ngawo lo mculo wesicathamiya ayike okwamanje siqhubeka kamnandi wangitshela ingoma ikhona bheka nje ngiyabheka lapha kwi-playlist yami phethe ingoma ezimnandi kakhulu sibala lapha kamnandi Kholenso sibale kamnandi lapha eButchabelo Kilimanjaro sibale kamnandi Ladysmith Red Lions sibale kamnandi Washbang Homeboys siphinde sibale kamnandi lapha isikhalo seAfrica sibale Bergville Green Lovers sibale kamnandi futhi lapha abafana bezamanane siphethe kamnandi futhi abafana bale Winen yabantu abafana base Winen bashaka kamnandi bathi ungcina okugcina nkosi awu emva kwalapho ke soba siswelela kamnandi kulezi ke ngampela sisibheka kamnandi top 10 ka2016 emsakazweni akhe iKwez FM ngacela ukuthi hayi mfisa ungidlale namhlanje siqala kamnandi ke lapha ngampela ke unyaka ka2017 kumsakazi iKwez FM hayi ngiyajabula abantu balindele ukuze ukuthi ngampela kuzoba kuhamba kanjani asikwamukele sikubingelele sawona Yebo sanibona. ngiyaphila mina Nami njengosheleni ngithi pleasant kodwa kushaya siphi isikhathi vele depend. hawu kodwa avuye inkinga njalo impendulo eyifundiswa vele othi umntazi kahle impendulo athi hayi it depends ngicela ngingadepend ake sihlale ndawonye nje Hayi bathi abasho umuntu egwaziwe. washo njalo Yebo bathi kuyadepend. kuyadepend hayi impendulo eyifundiswa vele ikhonzile ukusho njalo umuntu ubuza impendulo ethi hayi it depends
hayi phela nami njengoba ngisho ukuthi hayi nama ngudokotela nje angenidokotela weziqu lezi zokufunda kodwa ngayo ngiphethe i-deep background deep rural background i-DRP Asazi ke sofuna imjovo thina. i-deep rural background hayi phela ngokulapha ngayo ngithi intokozo kuphela lapho ngophuma emakhaya uyazi phela uziphethe intokozo nje Angazi lapho. kulungile siyabonga asivule kamnandi ngekholenso bathi imiyalo yabazali bathi sengiyenzile bathi sengiyenze imiyalo yabazali ba ngiyenzile Maqase sanjalo sikwezila sihleli nomadamdam sikwezila sihleli nomadamdam wekwezila sihleli nomadamdam sihleli nomadamdam wekwezila sihleli nomadamdam Wasichaleni umatanda, wasichaleni umatanda, awulalele. Wasichaleni umatanda. Ayeke balaleli siyanibingelela nonke emakhaya lona umfuka sichitha mthombo lo Victor wamkhize weqembu labafana benkokhelo sihlezi ekhwezini FM nomadamdam ziyabuya kushumuthuli. Sobheka phina Thixo singabheki kuwe soncedwa ngubani na singancedwa nguwe wadala thina bantu wenza into umise nenkululo baba enkululo sisindiswe sonke uyalala akavuke ekuseni zithi mazimshiye izinto mesekhala ngabantu majazana nazo-ke ikholense kamfuka sichitha mchome emsakazweni iCrazy FM uyalala